ibandla lidinga ukuthi ke licubuze ubuchopho kulesikhathi esikusona. Ibandla kudinga ukuthi lingabi happy ngama achievements ayizolo. Ibandla kufuna lizibuza ukuthi yini le engayenzanga noma esingayenziyo ukuze izwe lakithi libe yilento eliyona. I'm glad ukuthi umpostoli Thwala ngendlela esikhonetha ngayo iyamangalisa. Enkonzweni nemvuselelo azenzayo akalenzi iphutha kubangangazisa. Noma ngabe ngifikile kodwa uyangazisa nangesikhathi ehlonishwa udokotela wangitshela wangazisa. So ngingakusho ukugcwala ugcwale nje ukuthi indodana yami responsible reporter. Ngoba you need to report somewhere. Awukwazi kuba loose. Right. Let me get to the business why I'm here. Oqala okungenze ukuthi sisuke eThekwini size la ingoba siyasabheka ukuthi isihloko senoma igama le movement umhlangano wamakholo hlangano wamakholo. Uyazi lento le yinto engembulelwe bonano mobile. Usebekile umpostoli ukuthi abantu bakholelwa amagama amabandla abo ukuthi lami lingcono lisindiswe kangcono kunelinye. I've got experience, I've got years in the ministry. Ngibonile ukuthi aliki ibandla elingcono kunelinye. Munye umuntu ongcono uKristu Jesu. So kufanele sakhe ibandla likaKristu manje. This is a starting step le eyenzakalayo la endaweni yasekhaya ukuthi ibandla libe lithatha iposition yakhe. Akulona iqiniso kuyona into enhle mangi ngisubmita ukuthi ngifisa ukuza embazwane kwamhlaba uyalingana. I-office lithe lapho kwentshontshwe imoto. Amen. Ningezwe ukuthi ngithini? Kuthiwa kutshontshiwe imoto kwathiwa make sure ukuthi imoto ye-department igcineke kahle. Nama ngifika ngenza njengomuntu lobe ngitshele ngathi kudadewethu imoto isafe la. Kodwa sengikhohliwe ukuthi uma bengifike ekhaya imoto bengiyipaka egcekeni. Angikaze ngibe nenkinga. Kodwa akukuhle ukuthi indawo esihlala kuyona sikhonza uNkulunkulu yaziwe njengendawo la kutshontshwa khona imoto. Ibandla likhona. That means we are not achieving, asiphumeleli entweni esicabanga ukuthi siyayenza. Ngoba igebengu ziphila la zenza izinto ephazamisa abantu bakaNkulunkulu. So sidinga njengebandla likaNkulunkulu iqala la ekuthenini simandawonye. Sikhuleka ndawonye, akekho umunye ocabanga ukuthi ungcono kunomunye. Ikhona uNkulunkulu wethu osezulwini eyokuzwa imkhuleko yethu aphendule. Right. I-spiritual crime prevention emaphoyiseni kukhona le section okuthiwa i-CPF abanye bayayazi. Ningezwe nge-CPF angithi. Akhona namaphoyisa akhona la. Good, kungcono ngoba ngikhuluma kukhona namaphoyisa ke bazo understand abayichaze futhi kalula lento engikhuluma ngayo. Bese kuba khona i-youth
crime prevention desk. Le futhi ingaphansi iCPF is a mother body. Bese kuba khona ke le ngikhuluma ngayo iYouth Crime Prevention Desk. Kube khona traditional leaders, amaholi, amakhosi nawo anengxenye ukuthi afanele alusane namacala. Bese kuba khona ke the spiritual crime prevention, abaholi bezenkolo abamelana namacala ahlukumeza abantu base South Africa. Umsebenzi we spiritual crime prevention akukhona ukuhamba ekhupha igebengu la ngaphandle. Kodwa umsebenzi we spiritual crime prevention ukudila nengaphakathi lomuntu, ukushintsha ingqondo yomuntu, ukuthi umuntu akazazi ukuthi ubani, uvelaphi, uyapi. Ngoba uma sihlangene kanje la sizothi umuntu ngokaNkulunkulu ufanele ahambe ngeplan kaNkulunkulu, izinto azidingayo zitholakala kuNkulunkulu provided uyasebenza. Futhi ngamanye amazwi uyazikhandla, bayakwazi ukuhlangana abantu bahlanganisa ukuthi yini esingayenza ukuze siphile kangcono. Asiyekeni bazalwane, asiyekeni bathandwa benkosi ukuhlala sihlanganisa izandla sikhangeza. Angazoma ngizwa yini? Uyabona ukuhlala ukhangeza, abantu bakithi they are so good ekukhangezeni kunokuthi barola ama sleeves basebenze. Sinomhlaba omangalisayo kodwa siwenzi lutho ngoba we are divided. Akubona ubukholwa lobo. Mina ngikhule la ngibona uma wayisebenza etshala, kuphuma amadumbe, kuphume yonke bhatata, kuphume yonke lento iphume emhlabathini. Kodwa the generation we have namhlanje kufiwe la kwagijima ogandaganda. Kulula nje ukuthatha umuntu ngiyahlupheka, into naye bayifundiswa ngixolele impostoli, into efundiswa ezikoleni bafundisa ukubhala iCV. Ukuze ukwazi ukubhala iCV ucela umsebenzi. What about creating job? Nihlangane nithi yini esinokuyenza. Sizothuka uNkulunkulu ngelinye ilanga sithi uNkulunkulu akasilalela akasizwa ngoba vele asenzi lutho. Right, so spiritual crime prevention izinto ebhekene nazo okufuna sizi achieve is family structures must be restored. Imndeni ifanele ibuyiselwe emndenini. Ubunye emndenini funa sibakhe. Niyangizwa ukuthi ngithini? Imndeni ihlukene phakathi namhlanje, omunye uphuma shonele, omunye aphuma shonele. Umsebenzi webandla to bring back imndeni ndawonye. Hayi imndeni ukhutshwane ngobhushi, ukhutshwane ngomese. Ibandla kufanele likulungise lokho. Into yokuqala eyinkinga ilento yokuthi kukhona abantu abazalwa bengazazi ukuthi bangobani baqhamuka kuphi. Khona abantwana abangenabo obaba, abanenzondo ukuthi mina ubaba kangikhulisanga, ubaba waye absent ekhona, akazange angisize ngalutho. Ibandla I normally say impostoli, today we need more counselors than preachers. Because abantu baphuma enkonzweni enenkinga, ahamba commit suicide ayibulale ngoba vele ukumshumela umgaqa amavesi amaningi akumsizi enenkinga. Kufuna sixazulule inkinga. Yingakho ke go spiritual crime prevention sithi kudingeka emabandleni, each and every church or every branch ibe ne spiritual crime prevention support desk. What are we saying? Kufanele kube khona abaxazulula inkinga badile ngecounseling yangaphakathi ebandleni baze baphumele ngaphandle. Ngoba abantu bakithi bacommit amacala, bayayibulala, benza yonke. Namhlanje umuntu athatha isibhamu adubula unkosikazi wakhe, adubula ingane, ayidubule naye ayibulala.
ngoba abantu baneyinkinga. Where is the church to solve those problems? Silibele ukuthi ngigibela imoto engakanani, nginamnamba yabantu abangakanani, which is useless. We are not the salt of the world. We are not the light of the world. Okunye kufana esikwenzayo, prison ministry. Khona abantu ababoshiwe. Umuntu uma ekwaboshwa becomes umuntu ongasafunwa emphakathini ngoba uyisigebengu. OkaNkulunkulu uyamdinga uNkulunkulu lo muntu lo. Udinga ulungisa, uzolungiswa ubani engalungiswa libandla. Ibandla kufanele liphume lisebenzisane libaqoqe labantu. Baningi abantu abaziboshwa la endaweni. Nenzani ngabo? Isiboshwa nje vele uyazi ukuthi isiboshwa. Uqoqwa nini anikezwe direction? Abuyiswa anikezwe uJesu. Kulunga izinto. Umsebenzi webandla lowo. Kumsebenzi webandla ukulungisa indaba yemoral, ukuyiphatha kahle. Ingane ziphatha noma kanjani ngoba nabantu abadala bayiphatha noma kanjani. Noma ningathula noma kodwa nje mina lento engiyishoyo into engiyaziyo ukuthi leyo nto iyenzeka. Abantu bayiphatha no abantu abadala bakhuluma nezinto engafanele bazikhulume nezingane. Inzondo yomzali uyidlulisele emntwaneni elindele ukuthi umntwana akakhula abe ne direction ebemfaka indaba ezingezona. Kukhona omama abatshela izingane zabo ukuthi obaba odoti. Abanye amantombazane avimba obaba ukuthi bangayiboni izingane zabo. Asebenzisa ingane njengethuluzi lokuhlukumeza lo wamtholisa umntwana. Kuyiresponsibility yakhe ngoba umntwana nomntwana uyamdinga uyise. Isikhathi sami sincane bengizoyichaza lento ukuthi we have a program ethi Fathers Matter. Baba babalulekile. Kade ngise Soshanguve about 2 weeks back. Ngakhuluma ngendaba yobaba ukungabikho kobaba. Ngakhuluma ngabantwana abakhulu obaba bengabazi. Owayengi-interpretela la wakhala inyembezi ngaleso sikhathi. Ngoba this is a fact ukuthi khona abantwana abakhula benalento ukuthi ubaba ngimazi. Ukhona umama othi umntwana mayeza kuye ethi ubaba ubani athi ungangitshelile ungangibuzi leyo nto leyo. Umama esho njalo kodwa isikhathi esiningi kuphi usenkonzweni. Asilungiseni lento umntwana uyamdinga ubaba wakhe. Whether uyamsupport uyamdinga umazi ukuthi ubani ubaba. Izinto okufanele siyilungise lezo. Silibandla likaNkulunkulu. Akuzuqhamuka omunye umuntu somewhere. Sikhona thina. We are taking our position as from Genesis chapter 1 verse 26. Kuze nibe bangenza abantu ngomfanekiso wami bangifuze babe nedominion babuse phekomhlaba. Sifanele ibandla silulele lapha ukuthi lifanele lisebenze lithatha iposition yabo. Ama politicians ayixovile ingqondo zabantu. Ayixovile baxakekile namanje abantu abazi noma bayaphuma noma bayangena. Ama politicians babathembisa izulu lomhlaba bangabanikeza lutho. We have to lift Jesus, phakamisa uJesu okuyena oyimpendulo ezintweni zonke. Ngakho ke sikwenza kanjani lokho befundisi bami? Each and every police station in a structure la abefundisi beziveza khona ukusebenzisana namaphoyisa bese sikhipha ke ngokwehlukana khona bazoqondana nesport khona bazoqondana nezinto eziningi ezingaphakathi ngawuthola ama details seningaphakathi ukuze sikwazi ukulisebenza ibandla libonakala abantu bathi nanku umsebenzi webandla
liyakhile, let's say nje imbazwane yakhiwe ngokupheleleyo. Ungangitshela ukuthi okuyinto ekhulunywa abantu abaningi athi amaphoyisa azigebengu na hlukana nobugebengu babo, enza wena lokho okufanele ukwenze. So kudinga ukuthi ke sesikhulume kanje, kunabantu abasha, ngikhulumile ngabantu abasha, abantu abasha baye kwa social crime, lo department, lo section ibizwa ukuthi social crime, uya lapho uziveze, ngikhona, ngifuna ukusebenzisana nani, awuzuphuma uyojaha igebengu, akubona umsebenzi wakho lo. Kodwa thina sithi biza umuntu uhlale naye phansi. Kukhona abanye abantu abafuna nje kuphela ukulalelwa. Mina ngizoba ngcwele emasontweni, siyabashumayeza, sibafaka amavesi, kodwa sibalaleli. Khona nje umuntu ofuna ukulalelwa. Namanje mangase ngithi la ngivula i-counseling manje, baningi abantu abangamulayini athi nginenkinga mina, ngiyaphazamiseka, ngiyadinga ukuthi uNkulunkulu ngimuzwe kahle, kodwa ngimuzwa ngenxa yezinto ezenzeke empilweni yami. Khona abantu abashawayo, khona abantu athi mayishaya ingane ayishaya zafuna ukuyibulala ngoba vele unenzondo, unento engaphakathi kuye. So kudinga ukuthi ke sikulungise lokho. Sengivala, ngingafuni kufana nabefundisi abaningi athi sengivala beyakhuluma another 10 minutes. Sengivala la kwemkhanya kude sinobhishopi uMbonambi okuyena odila nalezo zinto lezo la emkhanya kude, abese ireporta kithina ke phezulu. Ngakho ke ngiyakhuthaza ukuthi let's take our positions ezibandla. Qala in your local church ube ne spiritual crime prevention desk la abazalwane bezoza khona athi nginenkinga mina, and kufanele ukuthi abantu abazothatha lawo ma position ukulalela inkinga zabantu kungabe abantu abathatha umbona nje uhamba unje kube umuntu okwazi ukuthi alalele. Futhi ke kwa counseling akuwena otshela umuntu ukuthi akenzeni, when uyamguide azithathele yena i-decision. Siyakhuluma nama institutions ukuthi asisize ukuze sitrain abantu bethu bakwazi ukuba ku level okuyiyona yona. God bless you.